One of the biggest mistakes in life is believing that people will show you the same amount of love that you have shown them. Bungu Namachichi, you don't have to go far. Look at Begane, the main character, the protagonist of our novel Umshado. Loves somebody that does not even have the slightest notion of what love is. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje siyaqhubeka nombhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Umshado obhalwe ngu-N Zulu. Siqhubeka ngokucubungula sihlaziye udweshu lwangaphakathi. Ubheki ucabanga ngotholakele emsebenzini. Uze afikelwe umqondo wokuba athole isibhamu ukuze akwazi ukubhekana nobhadongo. Phela isikhathi eside kakhulu esingangamasonto amathathu engasitholi isibhamu. Uyesaba, usaba nanoma ubani ahlangana naye angamazi. Ubona sengathi nje lowo muntu lowo ungubhadongo. Uvalo olwalumshaya kwakuze kube sengathi luzomkhipha umphefumulo. Uyazibuza, uyaziphendula ubheki. Lokhu kuwudweshu lwangaphakathi. Impendulo akayitholi. Uzubuza ukuthi imali yakhe engaka azoyinikeza uPamela ukuze kuhanjwe kuyokhishwa uzenze etilongweni. Uyoyithola nje noma akazukuyithola. Aziduduze nokho ngokuthi isiyoba yingxenye yelobolo. Ubheki uya emsebenzini ujabhile. Uyazi ukuthi othisha bazomhleka ngoba kuyabonakala ukuthi kukhona okumtitinye ebusweni. Ushaywe ubhadongo, belwa endlini kaTholi. Uyazindla ubhekane. Ucabanga ukuthi kungenzeka ukuba uTholi udayisa ngomzimba. Kamcasula lokho. Kanti futhi izinsolo zilethwa nayinkulumo kaSifiso yokuthinta ukuthi uTholi kukhona akudayisayo. Nangu manje sebona imali ezindodla ekamelweni likaTholi. Ingqondo kabheki ithi ukuma kancane. Ushaywa uvalo, wethuswa ngunina. Kwazise unina umtshela ukuthi ulindiwe usephinde wabuya. Yena ubelindele umalume phela. Kuyaziwa ukuthi umalume ubezoba ngumkhongi wabantu abayekade beyolobola uTholi. Ucabanga ukuthi njengoba ulindiwe sebuyile nje, mhlawumbe ulindiwe ufuna ukumbophisa phela. Kwazise ulindiwe ngenkathi ehamba akahambanga kahle, wathunjwa. Ayamhlasela bo ubhekana amaphupho. UkaTholi, bheka phela ushiye ulindiwe emuva. Nangesephupha manje, iphupho elamqedela ubuthongo nya. Kwathi kusa kwabekade avuka ubhekane. Lokho kukhombisa ukukhathazeka okukhulu. Lokho udweshu lwangaphakathi. Uphupha ubona imoto. Imoto yasuka nje yaphenduka ibhayisikili. Kukho ukulala okutheni. Yize ubhekane ezama. Uphinda azisole ngokuthi kungani ekhethe uTholi. Nesekhuluma yedwa. Phela umuntu okhuluma yedwa, people, is very stressed. It's a sign of an internal conflict. Khuluma yedwa athini? Athi uyamthanda uTholi. He also tries to justify his actions ngokuthi athi alikho isoka elingenasici. Umlobi usebenzisa isu lokujeqeza emuva. Usivezela ubhekane ekhumbula indaba kaSakhile owathi eselobole ngemali eningi kakhulu eyesabekayo. Umakoti wanyamalala. Naye usezibona sengathi usebanjwa inkunzi. Kwazise izinkulungwane eziyisithupha zisele kanti nemali ayikhokha ngenkathi uzenze esejele ayikabuyi.
wesaba ukuthi uTholi angahamba noPamela bangaziwa nokuthi bashonaphi. Utholakele usephuze ngokweqile, usedakiwe. Uxakekile-ke manje uBhekane ukuthi angashada kanjani nesidakwa. UBhekane ukhathazekile ukuthi uyomyekisa kanjani uTholi izidakamizwa njengoba sezize zamqumba phansi zayomlalisa esibhedlela. Usuku lomshado, uTholi akabonakali. UBheki ucabanga angaqedi. Ucabanga nanokuthi uPamela umuntu owenze ukuba umakoti wakhe angabonwa. Aphinde acabange ukuthi kungawuBhatomu othumbe uTholi, kungawuBhatomu ongamonela usuku lwakhe. Akakhululekile, akabonwa nangalukhalo uTholi. Useqala nokucasuka-ke manje ukuthi kanti uTholi lona ushonephi. Umfundisi-ke naye yilona esingathi ngokusebenzisa i-allusion sithi ungungomyayona. Unikeza ithuba lokuba ofuna ukumisa umshado awumise. Lokho ukwenza isikhathi eside, akalivali leli thuba, ulivule isikhathi eside aze axakeke uBheki ukuthi umfundisi wenzani manje. Bengani bami nani bafundi, ziyaphela lapha izibonelo sizicaphune encwadini ethi Umshado ezithinta udweshu lwangaphakathi. Nisale kahle, niyathandwa.